Gulukudu. Nginibingelele ma-South African futhi Mabatho la kwelasenza labantu. Ngiyayibuka ividiyo eyenziwe uMnumzane uThulasizwe Buthelezi uNdunankulu. Shenge suka lesi siyakuhlonipha kakhulu. Kodwa uma sekunje isinyathela amasimba abantwana. Sinyathela amasimba abantwana ngempela sokalisa bekufanele abe uwena ophambili kakhulu ngoba uyasibona isizwe senkosi silambile okokuqala. Okwesibili, isizwe senkosi sibulawelwa iy'ngane zaso, iy'ngane zabo. Okwesithathu, isizwe senkosi asisebenzi. Okwesine, asisakwazi ukuthi senze noma ngabe yini ezweni lethu e-South Africa. Sekonakele Phungashe. Abusakhulumi. Njengoba ubabona nje abantu ade behamba laphana lezi nsizwa lihamba laphana zimasha zisakhombisa kabisile udlame. Akusilo sidala udlame zisakhombisa ukuthi silambile uhulumeni, asisebenzi uhulumeni. Iy'ngane zethu zifile ama-drugs uhulumeni. La bantu bokufika sebesibulele isizwe nya. Manje siyavuma ngempela ukuthi okay kulungile-ke ingonyama ekhipha kuqala eshoyo ukuthi njalo isingahloma kodwa uma ucindezelekile faneke siyikhulule, faneke siyikhulule sokalisi uma sicindezelekile. Sekuyobonakala ekugcineni isinyathelo amasimba abantwana ngeke usasivimba baba, thule nje uthi du. Ngoba ubuhlungu buzwa yithina ngey'ngane zethu, ubuhlungu buzwa yithina iy'ngane zethu y'lambile asisebenzi, ubuhlungu buzwa yithina ngezinto zonke ezenzakalayo la e-South Africa ngabantu bangaphandle. Siyaxolisa kakhulu baba uShenge, thula nje ungabe usakhuluma futhi okushoyo ngoba Hhayi, isinyathela amasimba abantwana ayisekho into esingabuye siyenze. Ngeke ukuthi esilambile kuyoze kusho kusho uNgangezwe lakhe kuqala ethi ayihlome ekubeni sibe thina esizwa ubuhlungu abantu bangaphandle ngendlela abenza ngakhona la ezweni likaMthaniya. Hhayi, siyaxolisa kakhulu baba uShenge, thula nje impela uthule impela ngoba ngendlela okhuluma ngakhona kusuke kuthina kutshengisa ukuthi eh awusithandi isizwe sakwaZulu, usithanda isizwe sakwaZulu silambile, uthanda isizwe sakwaZulu iy'ngane zaso zifa, uthanda uma ukhuluma kanje angazi utshengisa ini baba uButhelezi. Ngcono vele uthule Shenge siyakuhlonipha, thula nje ungabe usayikhuluma noma ungaqhamuka kuxolise esizweni uthule nje. Ubone ukuthi isigcino yini ngoba ngempela ngempela siyabakhaphela bayahamba khani sokwazi ukubona sibone senze njani siyabaphusha bahambe and abahambe ngempela sokalisa bahambe ngempela sokalisa sizingovolo manje ngalingi ngalingi thula nje shenge siyabonga.